Yazi bese wena bese ngendlela bese ebengizimisele ngawe. Yazi Ngicela siphinde sizame phela. just like this kalula nje kanjalo. Uzongitshela nje leyo nto leyo. Yazi bese mina bese bengiyimisele ngawe. Yazi ngikuthandile ntombi. Ntombi ngikuthandile ngenhliziyo yami yonke. Yazi ungiphoxile wena bese. Imali yami engaka bese ngikhipha. Ngiyazi phela. Siyakusha kaMarino. Ngiyazi phela ingane. Sigibela ikephe lapha yana ikhumbula yonke le nto leyo. Sambe nje mfethu mina nawe ngikhipha ndiseke Gateway. Ngiyanibingelela nanke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba i-guest yami ngivashelile today, it means ukhona lo muntu asafisa ukuthi baphinde bazame ukubuyelana bobabili baphinde bakhe futhi uthando lwabo. Kodwa ke ezosichazela kabanzi la behlangana khona nala behlukana khona njengoba la today efisa ukuthi baphinde bazame uthando lwabo futhi. So ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kanjani? Siyaphila sesonjani? Ngiyaphila nami uma bani? Mangwane. Ngwane. Makhanyile sis. Okay, ubuya kuphi? Eastern Cape. Ukhulele khona? Sis. All right. So njengamanje usuka khona vele noma khona la uhlala khona la eThekwini? Ngihlala la eThekwini eNanda. Ufike nini? Ngifike ngo-2019. Oh, okay. So ngicela ungichazeleke la uhlangana khona no-ex muntu wakho bekuyinini inhlanganela kuphi kanjani? Oh, sahlangana eThekwini sise workshop. Okay. Ngo-2020. Feb. Okay. Yes. So ukuhlangana kwenu nani yokwenzana nabo uyoshopa noma mhlambe oye emcimbini wamabhinca? Because ucela amabhinca phela lapha e-workshop emastebhisweni. Anandi yoshopa sis. Okay. Uhamba wedwa? Yes, nandihamba ndodwa. So ke nakhulumisana ke yahlangana ke i-relationship yenu bese niphethane kanjani ke? Isanda kuqala nje. Isiphethene kahle. Yes, beniphethe kahle. Unamadevu? Okay, ngaqhubeka. Ngiyabonga sis. Besiphethene kahle Nkosi yami. So bebekwazi kubo la ezalwa khona? Bengekafika elo xesha loba mandaziwe kubo. Okay. Yes. Wena ekhaya lakho la uzalwa khona bebemazi yena? Yes, bebemazi. Bemamkela kahle? Yes sis. All right. Bese ninabo abantwana? Yona nto ke yasihlukanisa leyo. Iza nazo. Okay, nakhulelwa ngo-2024 last year. Okay. Isihlukene last year na ndikhulelwe. Like bese serious sefuna ukuyovela ekhaya nani. So ke ndabe ngakhuleliswanga nguye ke mina ke ndaye ndafika ndimvakatshele nabangani bakhe then ke ndabe kanti bungathandani naye kuphela? Benthandana naye kuphela. Kodwa wangakhuleliswa yena futhi? Ndaye ndachitha nomngani wakhe, ndalala nomngani wakhe kanti ndizokhulelwa. Okay. Yeah. Manje umngani uchitha naye nje wamazi ngaye noma umngani mhlawumbe wamazi kuqala? Ngimaze ngaye. Okay. Manje ke kwasekwenzakalani? Uthole kanjani? Wayeyazi uba ndikhulelwe, ndahamba naye siye ekliniki so wabona uba ndikhulelwe. Yes, so wafuna ukuyovela ekhaya ke since ndikhulelwe. Okay. Then nabe sendizikhipha ke isisu ngoba ndingakhuleliswanga nguye. Yo. Iyona nto yasihlukanisayo ke leyo. Indaba onovalo lokuthi mhlambe ngelinye ilanga uyothola ukuthi umntwana akusowayo? Sis. Manje mhlambe waze kanjani ukuthi udecide ukusikhipha ngobani? Wezwa ngumngani wakhe ukuthi ingane akusiyona yakhe. Hawu kodwa lo mngani. Yo. So kusukela ngalesi sikhathi ke wahlanya ke mhlambe nazi nahlukana noma wathula nje wakuziba waphuma kwena? Sahlukana yena wahlukana nami. Wathi asiyeke ndiqhubeke nomngani wakhe. Okay. Yini pho yenza ukuthi ufuna ukubuyelana naye? Ngisamthanda. Uyamkhumbula? Yeah, ngiyamkhumbula. Okay. Mengabe ethi yena kubhuti ayi mina angizingeni mfethu ngiright nje. Ngiyacela nje ukuthi usuke nje eduze kwami, angisathanda ukuba nawe.
angazi ke sengizozwa ngaye. Kodwa ke ndisazimisele nokuqhubeka naye. Awusabona nomngani wakhe? Asabonani sisi. Okay. Ngithi ngivele ngimlande ke ukuze uzokwazi ukukhulumisana naye ubuso lobuso. Okay sisi. Ngiyacosana la. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. So ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nethemba lokuthi isicelo sethu kungenzeka asamukele. So ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sobona kanjani? Yebo sisi. Ngiyaphila. Ngiyaphila impela. Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngandlela ngicela ukwazi igama lakho nesibongo. Igama lami ngikwanele ngwagumede. Gumede? Yebo. Usisi ngihleli naye mase? Ngiyamazi. Mazele kuphi? Sisa yamazi sisa ngeke ngathandana naye impela nje. Okay. Yeah. Nase nihlukaniswa yini kwenzakalani? Wayibuza ke inkinga. Usisi shuthi mina bese ngimthanda ngendlela ukuthi ngifuna ukumlobola. Okay. Emva kokuthi ngicabanga ukumlobola ukuthi ngithola indaba ezibuhlungu yabo. Usisi bengitshela ukuthi umithi ingane zami yabo lonto. Umithi amawele yabo lonto. Okay. Ngesikhathi semithi amawele kanti lo mawele lawo ngithi singane zami kanti akuzona ingane ezami lezo ngane ezamngane wami ohlala eMlazi. Okay. Yabo lonto. Nase nahlukaniswa yilokho ke. Yeah. Okay. So njengoba ula ucelile ukuthi asimhlanganise nawe udinga ukukhulumisana nje nawe ekubhekile ubuso nobuso. So ngiyacela umlalelo ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay singeke ngizwe. Ngiyabonga. Cela ukukhulumisana. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngibhalele lana ngoba benzocela ba kuhlanganiswa nawe. Ngicela silungise izinto. Uyilungisa noba? Ngizilungise nawe. Mina mfethu nje mina ngayitshelile ukuthi angifune lutho engihlanganisa nawe. Namanje ngisasho mfethu ngeke. Imakile ecabangisa ukuthi uzolokhuza uzobuyela nami emva kwesigaxo singaka. Ovela ngenzela sona. Nganginqena ukuthi ugcina siyovela ekhaya izibe ingane ngezizona ezakho. Iyona nto ke yadala. Yazi bese wena bese ngendlela bese ebengizimisele ngawe. Yazi. Ngicela siphinde sisame phela. Just like this kalula nje kanjalo. Uzongitshela nje lonto leyo. Yazi bese mina bese bengimisele ngawe. Yazi ngikuthandile ntombi. Ntombi ngikuthandile ngenhliziyo yami yonke. Yazi ungiphoxile wena mfethu. Imali yami bese imali yami engaka bese ngikhipha. Ngiyazi phela. Siyakusha kaMarino. Ngiyazi phela ingane. Sigibela ikephe lapha yana ikhumbula yonke lonto leyo. Sambe nje mfethu mina nawe ngikhipha ndiseko gateway. Ingakho phela ngifuna silungise inkinga engani ngiyasola nami but fanibhalele la ngoba ngifuna sizokhuluma la. Mhlola le. Ungavuka ubaba noma emathuneni ngeke izenzeke lonto leyo. Cela unikeze last chance bandla ngiyacela. Ngeke. Angizwa kahle lento le. Ngiyacela kunile wena usho ukuthi kahle kahle uba usibu akaze angitshele indaba namanje wena ngabe hibo mhlola yami mhlola mfethu ungalingi ungitshela into ongitshela yona uthi ufuna ukubuyela nami emva kwalento ebuhlungu kanje ongenze yona. Yini vele ngiyacela bandla ingani ingakho nibhalele la manje sifuna sizolungisa izinto siphinde sibe right kwaba iphutha ke ngeke yenzeka bese yasenyanya lalela la
mina namanje ngisasho ntombi angiyifuni into ezongihlanganisa nawe khomba ukuthi wena uyinyoka wena kusasa niqobo lwakhe akwazi ukuthi wena ngingafuna ngakuthanda ngale ndlela engithanda ngayo ngikulobole shuthi kahle baqinisile wase amaponda ayagilana wena angifuna ukuya le Eastern Cape kini ngithi ngihambisa yo utabosema wema yazi ukubona kwami kanje kuvela kubuya yonke la micabango leyana ukubona nje kwami kanje Kuyakuhlumeza kakhulu lento. Hey sisi wami Ngiyakhona ukubona. iyangihlukumeza le nja le angifuni usazongihlanganisa naye lo muntu lo ngimenzele yonke into ngimkhipha ngimthengela ingubo zokugqoka ngimenzela nje yonke into yena nje uzovula amathanga nje kanjalo Kosikhotheni basemlazi uyawazi lo Sikhotheni labayana hayi ngeke hayi Awudingi nesikhathi sokucabanga. ayikho into ezoyicabanga lana mina ayikho into ezoyicabanga lana mina hawu cause mina ngihlukumezekile la ngaphakathi enhlizweni hlukumezeke kabi wena mfowethu usuke la mfowethu ngifuna uyilungisa le nja leni ngifuna uyibambela mina mathuba So umile emazwini akho othi ngeke uphinde ubuyelana naye so right wena. angifuna lo sizongihlalisa nalo muntu lo angifuna lo mali yami wena Ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe ufike but ngiyabona ukuthi awukho right and ngeke sikwazi nokukhuluma kahle. But ngiyabonga ukuthi usihloniphe ufike. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. Manje ukuthi yabo uhlukumezeka kakhulu enhlizweni akekho right. Manje udecide ukuthi wenza njani mhlawumbe ungenza isikhazi ubuyela kuyena ngelinye ilanga hla sewehlisile umoya noma uzomyeka nje yaphila impilo yakhe nawe uphile yakho uqhubeke impilo yakho no ngizoqhubeka ngimncane okay ngizoqhubeka but uyambona nje ukuthi manje ngeke ngifisela inhlanhla ke ngazi ukuthi ungaqhubeka lokho umncenga njengoba usho ukuthi ufisa ukuthi wenzeke kanjalo but ke mhlambe one day kuyohlangana alright singabonga inkosi yo mbuke lapha ekhaya yo bafethu kuningi nani nizibonelile ukuthi kuhambe kanjani ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye